Akekho umuntu othwele kanzima njengomuntu onesiphiwo. Akekho umuntu ohlukumezekile emoyeni njengomuntu onesiphiwo. Yebo kuyisibusiso kodwa futhi kuphinde kube isiqalekiso ukubona izinto abanye abantu abangasiboni. Ugule ungazi ukuthi uguliswa yini. Uyithola ukhala, inyembezi zehlo kumfula usugeleza. Ungazi ukuthi ukhalelani, ungazi ukuthi kubuhlungu kuphi. Bese abantu bathi uyazenzisa. Bese abantu bathi hayi uyayihalela lento ngoba umunye umuntu unayo. Usathi ukhalela emndenini na umndeni ukujikele. Yebo kushiwo ukuthi indlu yegage yanetha. Ungabalapha abantu kodwa uyithola ukuthi eyakhe impilo inzima. Bayibuza abantu ukuthi kodwa njengoba bathi ulapha abantu, njengoba bathi unesiphiwo, kungani angayilaphi? Yebo, inyanga ayilaphi. Umfundisi akayilaphi. Kokunye umfundisi uza kuwena azokufundisa, akukhulekele, akucelele izibusiso abe yena angenazo. Akucelele ukukhanya ebe yena sebumnyameni. Hayi ngoba athanda, kokunye ingoba kufanele athwale izono zakho. Uyazi kokunye kuthiwa ubukhosi, uhambe uthi uhlola abantu nobukhosi ujabule, abantu bajabule. Bazi ukuthi ubukhosi buyasetshenzelwa. Ubukhosi buhamba nobuhlungu, ubukhosi buhamba nobunzima, ubukhosi buhamba nezinyembezi, ubukhosi buhamba neziqalekiso, ubukhosi kunzima. Angifiseni noma ubani ukuthi abhekane nobunzima asibhekana nabo njengabantu esiphiwe. Ngakho ngithi qina, Thixo ngelinye lamalanga iwavala amanxeba wakho.